Siyaphinda siyanibingelela abazalwane egameni likaJesu. Kuphinda kuphi lapho inisizwa nikhona bazalwane, ake sikhuleke. Baba, ekuseni nje namhlanje wena nguNkulunkulu seyindaweni zonke naba bantwana bakho besangiswa, ngisadlulisa lokho kubekile kimi manje ngegama likaJesu, amen. Ngiyanibingelela nonke-ke bazalwane kwindawo ngendawo eningizwani kuzo. Ake sibuke incwadi kaGenesisi chapter 7 verse 1. Lithi lelizwi bazalwane, Genesis chapter 7 verse 1. Lithi uNkulunkulu wayesethi kuNowa, Nowa, yakha umkhumbi wena nomndeni wakho wonke, ngokuba ulungile, ngokuba ngiyazi ukuthi ulungile phakathi kwabantu banamuhla. Uyezwa, sifunda kwi-the greatest journey, isho njalo ihumusho leBhayibheli leli. Lithi uNkulunkulu wathi kuNowa kakhe umkhumbi yena nomndeni wakhe, engawakhe yedwa, wakhe ebambisene nomndeni wakhe. Lithi lelizwi mlaleli, wathi uNkulunkulu, ngoba manje ngiyazi ukuthi wena ulungile kubantu phakathi kwabantu banamuhla. Shuthi abantu banamuhla bayaziwa uNkulunkulu ukuthi abakalungi, kodwa uNowa wakhethwa uNkulunkulu ukuthi ulungile kanye nomndeni wakhe. Into engifuna siyibhekisise bazalwane kulo mndeni, emva kaNowa kwakukhona amadodana akhe, kukhona umkakhe, kukhona amadodakazi akhe bebambisene noNowa besekela ivision kaNkulunkulu ivision kababa ebekwe uNkulunkulu kuye. Oba uNowa wayewumuntu owayengumshumayeli wevangeli. Umama-ke wahlakanipha nabantwana basekela umbono kababa, ngoba ubaba uyaphumelela uma umama nabantwana besekela umbono kababa. Kwesinye isikhathi ubaba angaba nawo umbono, abe nawo ama-plans, abe nawo ama-new ideas, alinyaze ukuthi umbono wakhe awusekelwa umama nabantwana. Umama ubamba shonele nabantwana babamba bashone, noma mhlampe kweminye imizi kuyenzeka thola ukuthi ubaba ushaya umthetho, umama uma engekho ubaba naye asale shawa umthetho. Lokho kulenza ikhaya lihlakaze, kodwa sibona uNkulunkulu esekela, sibona uNkulunkulu ekhetha lo mndeni ethi uzophemba ngawo isizwe esisha. Lo mndeni lo unokubambisana, unalento okuthiwa i-unity, lento engekho-ke emndenini eminingi abakholwayo. Enye into engifuna siyibheke namuhla bazalwane, incwadi kaJoshua 24 verse 15, uzwakala ekhuluma uJoshua naye wayekhethwe uNkulunkulu ukuthi abe umholi ka-Israyeli. Uthi-ke uma kukubi emehlweni enu kumkhonza uNkulunkulu, khethani namuhla eniya kumkhonza, noma wonkulunkulu bama-Amori awubababeni ababehlala ezweni labo, noma ngaphesheya kweJordani. Usho lo baba uthi mina nendlu yami ngiyakumkhonza uNkulunkulu. Shuthi lo baba lo uyisho lento ubold ngomndeni wakhe, unesibindi sokusho lokho ukuthi umndeni wakhe uyawazi, unkosikazi wakhe uyamathi ubambisene naye nabantwana bawusekela umbono wakhe. Akekho kubaba ongaba bold ngomndeni wakhe ongakhuluma lamagama, ngoba isikhathi esiningi ubaba uthi mayikhuluma izinto aphikiswe, kodwa kulo mndeni uthi ubaba uma phambi kwehlwele zika-Israyeli, esizweni sika-Israyeli, uthi mina nendlu yami sokumkhonza uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akakhonzwa ngecrowd, kodwa ukhonzwa nangomndeni. Uyabo, uyabatshela labathi-ke laba bangamaxoki nabangamathatha, bathi makube kude nathi ukuba simshiye uJehova sikhonze abanye onkulunkulu esingabaziyo. Bambona uJoshua ukuthi ubold ngomndeni wakhe, uJoshua futhi ubold ngomndeni wakhe. Maye bold ngomndeni wakhe bazalwane, umndeni wakhe unalento okuthiwa i-spinal cord, unalento okuthiwa i-backbone. Uyabona noNowa na umndeni wakhe unalento okuthiwa i-backbone ne-spinal cord. Lento uNkulunkulu ayidinga emndenini yabakholwayo. uNkulunkulu uyafuna ukusebenza ngemndeni yabakholwayo, kodwa akakwazi ukusebenza ngomndeni onhlakanhlaka, onganabo ubunye, ongabambisani. Udinga ukuba sibambisane ukuze uNkulunkulu akwazi ukuvela emndenini wabakholwayo. Akakwazi uNkulunkulu ukuvela ngomndeni wabakholwayo uma unhlakanhlaka. Ngicela futhi sibheke incwadi ye-Act chapter 10 verse 1 no 8.
nakhona kuyatholakala ukuthi kwakunendoda igama la kwakukhoneli, incwadi yezenzo chapter 10 verse 1 no-8 lithi izwi lenkosi lomuntu wayabela abampofu ekwenza lokho ekhuleka kanye nomndeni wakhe ebambisene nomndeni wakhe unkosikazi nabantwana bakhe bekwenza lokhu bengakwenzeli ukuduma, bengakwenzeli ukuthi babe famous, bengakwenzeli ukubukwa, kodwa bekwenzela umphakathi besiza abahluphekayo. Kuthiwa ngelanga wathi ekhuleka lo baba ingilosi kaNkulunkulu yathi Corneliyo wathi kwenze njani inkosi? Kuthiwa babekhuleka, uyathi ingilosi ake umkhuleko wakho uzwakele nokwabela kwakhe abampofu kuzwakele, akuthumela abantu manje baye eJopha abakubizele khona umuntu okuthiwa uPetro, ungenisile kaSimoni umshuki. Ngampela bahamba, lithi iBhayibheli wahamba wathumela lo baba abanye bomndeni wakhe kanye nabanye ababengamalunga ababekhonza kanye naye. Bazalwane ukuthi kobiza uPetro owayizomtshela amazwi okwakufanele ukuba abasindiswe ngawo laba bantu. Ngakho-ke ngoba babengasiwona uIsrayeli laba bantu babengabantu baseRome, babengabantu base-Italy, kodwa bemthanda uNkulunkulu. uNkulunkulu wayibonakalisa kulo mndeni. Siyezwa ukuthi lo mndeni nawo wawubambisene nalo baba lo uCorneliyo, wawumunye noCorneliyo, namabutho amasosha ayebambisene naye uCorneliyo. So uNkulunkulu ufuna emndenini yabakholwayo ubunye nokubambisana, kungabibikho inhlakanhlaka. Uma ubaba umndeni ungabambisene naye akuyeki phambili, liyabhidlika ikhaya. Lapho umama lapho ubaba shakhona umthetho ungalalelwa noma ungenziwa, noma lapho ubaba shakhona umthetho kodwa umama bese naye eqala ashaye wakhe umthetho eceleni emelana nekababa. Imizi eminingi ishayela imithetho emibili, khona iphethwe ngumthetho kababa iphinde iphathwe ngumthetho kamama, okuyinto eyiphutha. Bayayenza komama lokhu bekholwa bengakholwa, ubaba afika ashaya umthetho nomama ashaya umthetho ophikisana nokababa. Ngakho-ke omama kufanele befunde nabantwana babo ukubambisana nobaba, akuyeki phambili. Uma umama nabantwana bengabambisene nobaba, kwesinye isikhathi kuyenzeka uNkulunkulu kube khona into enhle noma ukuhlakanipha okuthile akubeka kumama ekhaya, akwazi ukwenza ibhizinisi elithile elizongenisa imali la ekhaya enkulu. Uma ubaba engahlakaniphile uthi hawu nkosikazi usezongedlula, usephatha imali enkulu kunami, akufanele kube kanjalo. Uma uNkulunkulu ephuba umama umqondo wokwenza ibhizinisi akhe imali la ekhaya engenisa imali enkulu, baba sikho isidingo sokuthi masikholwa ashawe uvalo. Futhi ubaba nabantwana basekela umama emsebenzini wakhe omuhle. Kuyiqiniso ukuthi bakhona omama abakwazi ukwenza imali emakhaya, kodwa uthola ukuthi lowo mama lowo uyayazi indawo kababa. Futhi kuyenzeka futhi omunye ukuthi mayisekwazi ukwenza imali besedelela umyeni wakhe, okuyinto embi-ke ehlazisayo leyo. Umama esebenza ekwazi ukufaka imali, akusho ukuthi useyinhloko ekhaya. Ngakho-ke noma ngabe kuthiwa udokotela, unesi, uthisha, uma ususekhaya, noma ngabe kuthiwa ubaba uhola imali engekho noma ubaba kunemali encane ayiholayo, kungakwenzi lokho bese umbukela phansi, uyinhloko yekhaya. Ngakho-ke futhi qeqesha abantwana, gqugqumezela abantwana bamhloniphe. Noma ngabe kuthiwa ubaba akasasebenzi, musa ukumkhafa, musa ukulwa naye, musa ukumenza abe yinto useless phakathi komndeni. Mama, akube uwe omenza mkhulu ubaba njengenhloko yekhaya, ngoba nawe ubaba esasebenza ebekunakekela nabantwana. Manje uma ubaba esephelelwe umsebenzi, asikho isidingo sokuthi mase kuwena owenza izinto idingo zekhaya bese uyibona usuyinhloko usuthi asikisi usuthatha isikhundla sikababa, ubaba ephila engafanga. Bakhona omama bezokala ethi ngiyindoda ngumfazi ngigqoke igqoke embili. Hayi, ku-wrong ke lokho mama, ku-wrong lokho. Ngakho-ke ekuseni nje namhlanje webazalwaneni neningizwayo, ake sifunde ukwakhana, ake sifunde ukubambisana simindeni. Umndeni uma ungabambisene nezitha ingena kalula. Umndeni uma ungenabo ubunye, uNkulunkulu akakwazi ukuhlala kulowo mndeni. Ake sikhuleke baba, babusise manje sebelizwi lakho ngegama likaJesu, amen.